Ninjani? Shothi lama basics okubamba isiginci engizonifundisa wona. Shothi isiginci masiphelele nje siba kanje. Isiginci nasiphelele lesi kodwa samaskani engizonifundisa sona. Singikanje. Isiginci nje siphelele. Singafakwa ngalutho. Kunele izinto esiyibiza ngama fret, lokhu nalokhu. Shothi in between lokhu nalokhu is a fret. Kanjalo nala fret, nala kanjalo fret. Sina kamaskandi basically sisebenzisa ama fret awu3 basically 1 2 3. Lawa amanye uyasebenza maso unyusa ingoma noma ufuna kushintsha ukukhuluma kwesiginci ngoba isiginci phela uyasikhulumisa uma ungumaskandi ocokela. Hayi lawo maskandi laba abanye angisho ukuthi ngithini njalo. Okay. Kodwa ke ibanjwa kanje lento. Isiginci sibanjwa kanje. Khona le string lesi esincane. Khona lesesilandela esi2. Khona sesi3 sesi4 sesi5 nasesi6. Wena awusibambe lesesincane. Imino eyisebenzisayo ile yonke. Kodwa basically mawusa sifunda isiginci usebenzisa imino eyi3. Mawusa sifunda usebenzisa nje 3. Ubamba la, ubambe la. String number 1 uyeka uzoqala kubamba string number 2. First fret, string number 2. Bese ngalomuna lo uze ku second fret. Second fret, string number 3. Third fret, string number 4. Ikanje impala. Bese uyashaya vithiza nje ngala. Bese uyayeka. Bese uyabamba futhi. Bese uyayeka. Lo msindo uyashintsha. Mawuzolalela kahle uyashintsha. Bese ke masawubonile ukuthi okay sokukhonile kubamba ukuthi ubambe string 1, string string 2, string 3, string 4. First fret, second fret, third fret. Sebenzisa lawo ma fret lawo kanje. Bese uzoshintsha le mina leyo mbili lona awusuka ikuthulo. Hleza la ahleli ikuthulo. Lena iyanyuka lo asuke ku3 azohlala ku4 lo asuke ku1 ku4 azohlala mhlambe ku1 ku5 kanje. Uzogcina ujwayele, uzogcina sekuwena osebehambelayo uzangana. Usubamba no6, usuwazi ukuyishintsha wehlise eminye ishiye phezulu imina, usuwazi kubamba nangalena. Usuwazi ukuyishaya noma kanjani. Jerusalem umuzi okhanyayo. Ikanjalo kodwa istring osibambayo mawusafunda isiginci. Uqala kulesi, ubambe lesi. Lezi ezinye uzoyibamba masojwayele kudlala isiginci. Ilesi string nalesi. Uqala ku number 2 ubambe string. Number 1 string number 1 awuyeka. Uqala kubamba number 2 ubambe ngalomuna lo. Ubuzobambalana ku number 3 ngalomuna ubuzobambalana ku number 4. Bese masowubona sojwayela ukuthi lawo lo bamba 3 lo abambe number 4. Uzobe soyamnyusa lo abambe number 4 lo abambe number 5. Bese udlala isiginci. Awu ushintshe nje leyo mbili. Uyogcina sowena soyikhethela ngala ka right. Kuqala nje kufanele ngijole kanje. Uyogcina soyikhethela ngala soyishaya kanje. Kodwa ke basically isiginci kufanele uqale usazingane. Wasazinganeno ngapha akusadingi ukuthi umuntu akufundise nawe uyayibonela. Wahleka kusazinganeni isiginci angeke usasazi nganeno ukuthi uzibeke kanje. Ngeke isiginci silelela sikamaskandi. Silelela. Angazi mhlambe kumbe nibona kahle kodwa ke kwamba ngalomuna